siyamseva siyamhlonipha kodwa lento ayenzayo izokwenza ukuthi asuke kulesi sihlalo ahleli kusona uyohlala ngegama nje kodwa uyobe se-useless. The more ngimseve so well njengomacele ngimseve ngathi ngiwumfana wakhe ngiyiboy lakhe. Macele she's treated more than like a queen. Akasebenza umacele kodwa akaswedli. There is no way ukuthi ingangafiki moment la umacele ezosikhala khona ngalento ayenzayo. asivumeke ukuthi iglass leli ebeligugu kuthina lifile laphahlaka. Asakwazi ukulibuyisa kwi-original yalo phinde iqale phansi libe nje. Akukho glass eliphukile. Monenhliziyo ebukhuni nenhliziyo embi. Uyoloku ukhuluma wonke amananga. It doesn't matter whether uyahambisana nathi noma akahambisani. Sizomgcina ezimpahla ekhona phakathi komusa. Now bangahamba phela bafuna ukuhamba. Uma ngabe ungasesangweni, cishe bangafona i-truck ifike lapha. Ithatha impahla zakhe. Uma yeni angithemba ukuthi angahamba ngicaba ukuthi usejikile mhlambe usezelwe kabusha uma khumala ngagigiza indlungulu macele ingathi ke mlethe ngizombona ngoba sanibonani guys, welcome back to my channel, welcome back to Nkosina Philile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. I'm so sorry guys, ama clips engwalethile I forgot to edit them. I just mixed my clips and ngikhohlwe nokwa edit, but anyways you guys, I want us to talk about lento ekhulunywa wababa Musamseleki, you guys, because I feel like it's coming so strong when it comes to umamkhulu uMacele, you know, especially for me. I think ukuthi kuningi uMacele akubekezelele kulo yamshado, you guys. Imagine nje him marrying other wives after her. Noma ngabe kunjalo sazi ukuthi kuthiwa umayeni wayevele khona into ekanjalo ko Masawuli owathi okay kweza umayeni after her, kweza uMakhumalo, kweza uMangwabe. Just imagine that, and I believe ukuthi kuningi kwayena umamkhulu adlule kukho uMusamseleki eloke busy ngamanye amakhosikazi ezamkhulisa umndeni, of course. Kodwa ke I feel like he's not fair enkulumeni ayikhuluma, you guys. I know kunabaningi abazothi hayi vele uMacele this uMacele that, right? Njengoba umkhulu, kodwa imagine nje indoda ishada amakhosikazi amaningi emva kwakho ukuthi what wena do you go through into ekanjalo, because I think she's fed up. Singathi wabo Musamseleki kuna ngendlela akhuluma khona he's fed up, but eqinisweni lonke uMacele naye listening to her, I think she's fed up. Ukhathele iyo yonke inyakanyaka abe sethi yena the way ayenza ngakhona i-behavior yakhe izoyenza ukuthi bangabe samnaka, bazongibuka nje kulesikhundla kusona, bambuke nje ngoba kuleso sikhundla, kodwa kungabe kusabaluleka lokho ukuthi umamkhulu. That's what he's saying, you know. Abuya sebenzisa igama elithi useless, uzobe sehleli lapho nje kodwa ebe useless. Imagine him saying that. Uzobe sefana nesithombe nje silapha kodwa ebe useless ngendaba ye-behavior yakhe. Mara i-behavior kaMusamseleki yena throughout this whole marriage yabo into ekanjalo uthini ngayo, uthini ngemizwa yakhe nomamkhulu when yena he was busy with marrying and enjoying life, thatha amanye amakhosikazi all in the name of isithembu ukukhulisa umndeni. I think this woman naye she went through a lot, you guys. uMacele ukhathele kwayena nje, uyamuzwa nje njengoba ekhuluma ethi leli glass leli beselinalo selaphahlaka nje and ngeke baphinde besaluza. Ebethi akula glass elaphahlakayo umunenhliziyo embi, umunomona unenhliziyo embi. Kube ubenomona enenhliziyo embi ubezomvumela ebeloke eshada nama, because mhlambe bezoqhubeka ashade even if she doesn't agree, I do not know. But did he say useless? Abuyathi unenhliziyo embi. I think he just came hard on uMacele, forgetting ukuthi uMacele naye as a human being kuningi naye adlule kukho indoda loki busy ishada amanye amakhosikazi. I mean, I'm saying he's not fair. Akacabangelani uMseleki. Did you hear him say umunenhliziyo embi, umunomona nenhliziyo embi? Sizombeka nje lapho kulesi sikhundla kuso nje amane nje abe yinto nje kodwa bese useless. Imagine that indoda osushade nayo iminyaka neminyaka ijiki uyikhulume kanjalo, forgetting ukuthi where they are coming from. You guys, like, I do not know. I would say uMacele kwayena she's fed up, she's tired ngomseleki. No matter naye ezwakala ngathi ukhathele, angithi yena he just wanna bring this wife number 5. Ufuna nje ukuthi avume yonke into ayenza. Uma engavumi, uma engasafuna ukuya lawo ma trips, lawo ma meetings and whatever, engasayingeni,
kusenenhliziyo embi manje. Maningi ama meetings I'm sure attendile, kuningi akulungisile. Umusa Mselekele keshada uze washo wathi ukhathele ile mshado kaMseleku akasayindawo kwaMshada. Do you remember when she didn't attend? Umembeso kaMakhumalo kwathi isizathu ukuthi bavumelana ukuthi bengathi 20 years beshadene. Ukushada kwakhe kuyale phambili nakasahlangene ndawo. That's why attendanga umembeso kaMakhumalo. That's why engeza ka attend okaMangwabe. Of which ngifuna ukubona lo members kaMangwabe since naye ngathi nje umuntu opaka amabheki wakhe omile lapho lindi ukuthi exit ayihambe, you know, and he's even talking about that, you know. So for me I feel like no, it's just hard on uMacele. I feel like wayena ukhathele man, seyitshele lokhana ukuthi you know what, akaqhubeke nje ayenze lento ayenzayo, akashade mayishada noma akashade noma wenzani, ngikhathela ngisafuna. You know what I mean? I think that's what uMacele has told herself ukuthi akasafuna ukuyingena. Ukhathele u20 years wabo bashada udlulile, akwenzayo after that akahlangene. Mhlambe kona kwaleyo trip engayile nakwalo ma meetings mhlambe nje useyitshela ukuthi you know what, do you ngikhathele. Ebeseza yena ethi hey useless nje yazini mabe ngathi uthi like uMacele uabuse lesi sikhundla kusubo umamkhulu. That's what he's saying, not in so many words, but I feel like he's saying uMacele is abusing isikhundla leso umamkhulu anaso. So she wants to mhlambe to take control, to be head. Umethi cha kube ucha, umethi yes kube uyes. I feel like he's saying yes abuse leso sikhundla, but I feel like ukhathele kwa yena uMacele, ukhathele. Why did he have to use amagama lanzima useless? Uzomana ube useless lapho umuntu enhliziyo embi. Yiphi inhliziyo embi naye kuvumelile ukuthi uqhubeke kuloku ushada. Shade la kamakhelwane uyoshada le yabangana abazanayo wenze yonke into oyenzayo ayibekezelela hlale athi indoda ithe ifuna isithembu. Ngabe sekhathele sefika ukuthi you know what okwamanje angisafuna ukuyingena. Why is she blamed by uMseleku coming so hard on her ngamagama lanzima kangako useless nokuba nenhliziyo embi? I got a mara no. As for Mangwabe, he's kind of like talking about Mangwabe vele ngathi nje usefuna ukuyihambela ngathi uyayibona la exit le efuna ukupress uMangwabe, uyayibona ukuthi uMangwabe ulinde ukupress exit ayihambele. Siyambona nje Mangwabe because he's no longer interested in anything. So I feel like he's blaming them for the way they are behaving. What if nabo bakhathele nkosi? Bakhathele izenzo zakhe uMseleku, so akafuna ukuzibona yini izenzo zakhe lezi ezimbi azenzayo to amakhosikazi wakhe. Someone even mentioned ukuthi uMseleku is using money to control amakhosikazi wakhe. I do not know when it comes to abantu abafana noMakhumalo. Sorry. Umuntu onemali yakhe ukuthi inkiyo Makhumalo ukuthi uvuma zonke, ngithi yonke into ezaMseleku angazi mhlambe naye uvuma zonke kutheni yazini I've got my money ngishapha ngizohlala lapha nje njengonkosikazi wakaMseleku ngizenzele ngikwenzayo. Umeshada akashada umengenzini mhlawumbe thina sizolo kusithi uMakhumalo uvuma zonke, uMakhumalo ufuna ukuimpress uMseleku mhlambe naye unalento ukuthi nanemali yami niyazinakekela mina akayenze lokho akwenzayo. I don't care. Do you see how Makhumalo goes? Akanandaba nje. Nakolo number 5 ozayo belokho bethi bazopress exit akanandaba. She just agrees. Umzwile ukuthi utheni ngoMakhumalo. Uthe uMakhe uzogigiza. Umamkhulu uzothi izana nice imbono. Umayeni she's just happy where she is. Uzondlela ingane zakhe ujabula uxakwa ile ngane yakhe lokufuna nayo kuba uMseleku yona nje lokho ebusy ngaye zama ukuqondisa la kumele aqondise khona njengomama. Angiboni umayeni engathi khona nje into engathi yamxaka kulo number 5 ukuthi uzoza. That's why ethi umayeni I think usephendukile. Utheni he used some words ukuthi umayeni uMakhumalo uzogigiza, umayeni ungathi usejikisa umqondo. Umangwabe ulinda ukuthi exit. Umamkhulu mhlawumbe uzothi hayi yenza lokho kwenzayo. I think he's kind of like waiting to take number 5 to Macele. Mhlambe bayohlala phansi bakhulume ngayo since we are waiting for that number 5 lo esimbonile ke you guys evezwa kodwa engaveza ubuso ukuthi sibone ukuthi ubani. I think he's just waiting to speak with uMacele and sort out mhlambe they've already done that, but where we saw it I think yonke ilinda uMacele you guys kodwa bese mbiza umntwana enhliziyo embi ozoba useless la ume useless lapho uzomletha kanjani lo number 5 uzoya confirm kanjani kuyoMacele. You guys like amagama asebenzisayo ubaba uMseleku. I do not know how things go there, but according to what I'm listening to him saying I feel like he's not fair. Ukuze amshade unkosikazi kumele ahlale phansi noMacele azokwazi ukuletha unkosikazi balethile bawu 3
emva ukaMacele. She agreed. He went on and marrying. Usenenhliziyo embi namhlanje. Usezoba useless namhlanje ngoba yena uyazibona ukuthi usenawo amakhosikazi. Lokade kufuna kuMacele ukuthi basebenzisane babambane kuze naqhubeke eshado sekutholile akasenandaba. Now she's a useless person onenhliziyo embi because I feel like he's saying she's abusing isikhundla lesanaso. I feel like he's low key saying abahamba sosala sincenga. That's what he's saying ngamanye amagama. Remember he said that umezo lethu number 5 kwathi abahamba isosala sincenga ngezinkathi ukuthi uMayeni noMango abathi bazophuma bona. Wathi abahamba basala bencinci. Uyazi izinkulumo zakuthi he's low key saying that. Ukuthi uhamba yakahamba number 5 uyeza. Sasimbonile vele siyabona ukuthi uyeza. But anyways I feel like he's being hard on amakhosikazi ake ngabacabangeli man. You know what, like nabo mangabe he's fed up. Nabo they're just fed up. I feel like uMakhumalo for her to prove mazonke kwayena kanandaba nje uthi you know what mpinji yami just marry mangabe you marry anginandaba mina uyabona uMayeni naye akasenandaba nje uzinakela ingane zakhe nokuthi naye seyinye ngumselekezo omxaka phambili. You know what I mean? She doesn't look like she's gonna press exit like she said. Uma kuMango abo nje wayethenjisiwe ukuthi akukho umuntu azomlama. So makuza lo he must pray ukuthi akazi ukuhamba Nkosi yami. Ngathi nje umile nezikhwama lo eminyango ulinda ukuhamba nje ngathi akusekho mnandi when it comes to Mangwa. Even uMacele useyohlala nje ahlala ukuthi ngoba vele usemshadweni ayidlalele lapha manje uma engasamnaka umseleke esenza izinto zakhe usemuntu onenhliziyo embi. I do not know you guys. For me nje hawa the words that he was using there, I feel like he's not fair. But anyways, akabacabangela amakhosikazi like they went through a lot like ibhizi senza wonke lo msangano akawenza wesithembu sakhe. Akabacabangela nabo they are humans. Mana ma feelings, they feel pain. They feel kuninga lokho ekwenza bedlula kuona but bethe ngoba sishadiwe, you know basemshadweni basesithenjini. They have to like be patient for everything that he's doing or saying. Like ngishilo ukuthi abantu they are saying he's using his money to control them. What about the one who's got money uMakhumalo? I feel like yena uyitshela ukuthi nginemali zami ngizohlala la njengoba ngishadile kodwa ke lokho akwenza yena akenze. Mhlambe that's why she's becoming evuma zonke because kwayena kanandaba. Do you know what I'm saying? As you can see uMacele akanandaba sekuthiwa manje akasebenzi but akakazahlupheke so like sefuna ukumenza ngathi umuntu lo ngena danke ngoba if he is mentioning ukuthi uMacele akazasebenzi but akazaswele lutho. It's like she's saying akanadanki for ukuthi enzele yonke into ayenzelwayo engasweli lutho lapha kamsele ku but ungumamkhulu ukuvumela ukuthi shada ndoda ushade isizwe wazowathi ungayithola naleyo bhasela ka number 6 if you wanna bring number 6. I think akasahlangena akasenandaba. But now sokumele manje kulethe igama lokuthi ngoba akazasebenze kodwa akazaswele lutho bebelokhu bemsave uthi ngimsave kwazi kwangathi ngiliboy lakhe. Uyindoda yakhe bekumele umsave what were you expecting? Ubungelona iboy lakhe but ubuyindoda yakhe. Na manje uthi sedikiwe yiyo yonke lento yakhe usufuna ukumbiza ngomuntu onenhliziyo embi. Ozoba useless kuleso sikhundla hayi ngeke. But angazi you guys your thoughts on the comment section. It's just that I felt like umseleku sometimes akekho fair man. Akakwazi nokukhuluma futhi mangabe sekhuluma kanjalo akakwazi nokukhuluma, you know. But anyways, your thoughts on the comment section guys. Angeke asikhulume ka comment section uyilike ivideo subscribe ukuze ungaphuthela ama videos ongezwala hlela ku channel. Thank you so much. Asibe sihlangane ku video elandelayo. Bye.